Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa ukhathini. Angiqale la. I-account yami le endala impunga yesintu leyo account leyo akuseyona yami. Bayihackile bafowethu lena nje no 192,000 followers. Leyo account le akuseyona yami bayihackile angisakwazi ukungena kuyona ngisakwazi ukwenza ama video kuyona. Engisho ukuthi ke noma ngabe yini enizoyibona ipostiwe kuyona ephambene kunezinto engike ngiziposte kuzofanele nazi bafowethu ukuthi akumina ngoba njengoba senza lo msebenzi sifundisa abantu kunabantu abangakuthandi lokho abafisa ukuthi amagama ethu egcine engcola ngelinye ilanga baheke ama-account wethu baposte izinto ezingasile. Ngiyacela ukuthi ke uma kuwukuthi ubungilandela lapha ungilandele kule account le obona kuyona lo mfanekiso oqoshiwe le bhala ukuthi impunga yesintu ingwe iyona ke account le esengizoyisebenzisa njengamanje engizofaka kuyona izinkulumo eziba usizo kakhulu kubantu abaningi. Namuhla bafowethu ngifisa ukuthi ke sizokhuluma sichushisane ngendaba yokwakha indlu yakomalume egcekeni lomuzi kayihlo wakho. Wakhe indlu yakomalume kababa egcekeni lomuzi kayihlo. Wakhe indlu yasekhweni lakho egcekeni lomuzi kayihlo. Wena ko umlanjwana owakhe umuzi kamkhulu wakho umuzi wakomalume awukwazi ukwakha indlu yakini egcekeni lomuzi wakomalume bakho. So ngena kuyona leyo ngelinye ilanga. Kunomuntu okathi umakhe indlu yakomalume bakhe emzini kayise abesethatha imbuzi angenisa abantu abadala bakomalume bakhe abangenise ngembuzi. Lendlu yakomalume bakhe yakhe egcekeni lomuzi kayihle bese iphenduke indlu yomsamo wakomalume bakhe. Asikubeke lokho kuphambene lokho sokukwenza. Aphinde futhi omunye angenise ithongo lakomalume kababa wakhe ngembuzi emzini kababa wakhe kuphambene futhi lokho. Kanjalo nethongo lasekhweni lakho awukwazi ukuthi uzovumela umkakho angenise ithongo lakubo ngembuzi emzini kayihlo ngoba nako kunendlu yakubo omakhele yona. Akwenziwa lokho. Uzokhumbula ukuthi umuzi uba nesibongo esisodwa osekele nesiwumnikazi womuzi. Akukwazi ukuthi umuzi uwodwa kuzoba nemisamo eminingi eyahlukene. Uba wodwa umsamo phakathi komuzi. Uqondana naleso sibongo ekuyisona esiqondene nalowo muzi okanye esengamele lowo muzi ekuyisona umnikazi walowo muzi. Ithongo elingeniswayo ngembuzi lihlale lenzelwe izithebe nako konke imisebenzi eyenziwayo yithongo la kuwona lowo muzi lowo eliqondene nalowo muzi ekuyilona umnikazi walowo muzi. Kodwa lezi zindlu usukuzakhela imimoya enembethe nina njenganabantu. Uzokhumbula ukuthi uma uyinsizwa uzelwa abazali abacacile abayindoda nomfazi kunesibongo sakomalume bakho la uzalwa khona ngokwenkaba. Lelo thongo lakomalume bakho uyakwazi ukuthi uyakhe indlu yakomalume bakho uyakha kini wenzela ukuthi ithongo lakomalume malifikile phakathi komuzi wakini njengoba kwakhe ubuhlobo likulethela izilokotho ezinhle likwazi ukuba nendawo. Nakuba ke kuthiwa ke kufika abantu bakomalume bakho bavakashile kini mhlambe kukhona umsebenzi bazoba nendlu yabo abazohlala kuyona. Le ndlu lena yakomalume bakho iyonandla abayothi mabefika bahlale kuyona. Kanjalo nabantu bakomalume kababa wakho iyonandlu le abayoyisebenzisa abayothi mabefika bafike bahlale kuyona. Kanjalo nabantu basekhweni ke lakho nabo mawubakhela indlu iyonandla abayofike bayisebenzise. Kodwa zonke lezi ndlu akukho yokwenza okuthinta umsamo, ngeke uhlabe, ngeke ulithethe ithongo kuzo. Kodwa lezo zindlu zengamele imimoya. Into osuke ungayenza uma kuwukuthi mhlambe ufisa ukuthemeleza ubhekise kwemathongweni akomalume bakho uyokwazi ukuthi uye kuyona leyo ndlu yakomalume bakho ufike uthemeleze ukhulume nezithunywa zakomalume bakho. Uzokhumbula ukuthi zonke lezi ndlu zibikwa ethongweni lale ekhaya, zibikwa emisamo wale ekhaya. Uzobikela abantu bale ekhaya ekuyibona abanikazi balomuzi
ungaya nejuba emsamo ufike ubabikela abantu abadala ukuthi nina bosibanibani bomapholo bomashiya amahlangatha azoshumayela phakathi kwalegceke lomuzweni leyandlu engiyakhe lapha ngakwisandla sokuphonsa endaweni ethile indlu leyo yakomalume bami ngiyakhela abantu bakomalume njengoba nazo ukuthi nakha ubuhlobo nabakomalume njengoba umama afika wazogana lapha ekhaya leyandlu ke siyakhele bonke abantu bakubo abamembethe yena nabasembethe nathi siyingane ukuze mabefika besilethele izilokothe ezinhle bakwazi ukuthi bayithola indawo hayi bafowethu Ngilandeleni la kule khasi impunga yesintu ifundisa izinto ezithinta isintu ihlahla indlela yesintu ngeke ngikhathale bafowethu noma bangayiheka le account kusazoqhubeka nje mina bafowethu nginicobelele ngolwazi bonke akade bephila kusazoqhubeka ngibaphilise ake sithi ke nje impunga nangale ku YouTube bafowethu ngiyacela ningilandele kwi channel yami enkulu ina 121,000 subscribers mangithi angiphosisi ngiyacela ukuthi nakuyona ni subscribe nizithole imfundiso ezinhle ezakhayo ezithinta isintu